Earlier today ngenza ivideo lapho bengikhuluma khona ngeletter evela kubameli baka-CIC uJulius Malema ebibheke kubungizwe Mchunu. Emveni kwenkulumo ayishilo lapha athe khona uJulius Malema ukhokhelwa 60 million rand ekhokhelwa foreigners lawa ngama-drug dealers. Yingakho encamela ukuriska yonke into engizoyenza ngizoyicaphuna leyo video kangezi ukuze sikwazi ukukhuluma ngento eyodwa ngoba ngizama ukusho lento ayishilo kodwa manje angisho ngendlela asho ngayo ngicela uzwe la. Across the whole South Africa, there must be people like us who are representing the truthful of this country. Since the turn of democracy, we've never seen such thing in every country in this continent of Africa. Look at Morocco, look at Egypt, look at other countries. They don't allow such stupid thing to happen in their own country. They respect their rules and regulations and the law. This is the most looted country ever in an African continent. Mind you, is also one of the greatest. And the CP is at Julius Malema because Julius Malema is eating imali yamakwelekwele ngaphandle. He recently got 60 million from the Nigerian drug dealers, and now that's why he's highly protected and is also willing to lose everything that he has politically in order to protect Nigerians and other illegal immigrants. Sona ke le statement esenza ukuthi uMalema through abameli bakhe athi ufuna ukuthi ungizwe axolise asho ukuthi lento ayishile ngamanga. Okwesibili eseqedile uxolisa abhale a public apology as a form of a statement asifake enkundleni zokuxhumana Facebook, TikTok, Instagram kanye no X ezwa ngeTwitter. Emveni kwalapho asinikeze uZoso kube uyena ozosiposta futhi ne-EFF ngokunjalo izosiposta besixhumana nama media houses lawe enama details wawo ukuze sikwazi ukusabalala ngoba njengomuntu owaziwayo umonakalo uba mkhulu usuku nosuku futhi abantu bagcina beyikholwa lento. Yazi ke abantu abangama public figures ukuthi kwenzakala. So leyo lethe siyifundile la sho khona ukuthi emveni kwalapho ke esexolisile uJulius Malema udemand ukuthi ungizwe akhokhe imali engango 1 million rand isinxephezelo nje azosikhokha emveni kwama damages awakhozile. Sifundileke lele ngesayifunda manje siwafundileke lawo maphepha lawo abathumela abameli bawathumele lawo maphepha bathumela izolo. Namhlanje njoba kumashwa siyakhumutha izolo bebemasha edorobheni namhlanje bathe base Hillbrow ungizwe nethimba lakhe. Ngokwazi kwami mina bengazi ukuthi these are peaceful marches akushawa umuntu ngoba zange sabikelwa lutho kodwa ivideo engiyibone namhlanje isho kwehlukile ngicela ubone la. Bona bonke abantu abebecabanga njengami beyitshela ukuthi lama marches lawa are peaceful marches. Hayi bese wrong. Mina nawe ngane kwethu bese wrong. Lama march awekho peaceful ngoba nayi phela into eyenzekalayo. Asazi abanye abashayiwe ngoba phela khumbula ukuthi kunamaphoyisa ngaphambili namaphoyisa amuva kodwa amaphoyisa phela wahambe bamonitor yonke indawo ukuthi kwenzakalani. Nalana uyabona ukuthi uZoso ubekufihlile khona nje lo shuthile wayeseyiposta ku-X. Kodwa uZoso ubefihlile bese ngeke sibone ukuthi ikhona indoda uphakela umthakathi ayishaye ngempama lapha. So kumina nawe besitshela lama marches lawa peaceful bese wrong. Analo udlame phakathi. Asidluleke lapho. Ngikhuluma le ndaba ngoba ukhona ubhuti oshayiwe ngapha eThekwini. Inkulumo evele khona ithe lo bhuti loyo ngoba ubeyitshontsha ifoni bezama ukumdisciplina yonke leyo nto le. Angeke sikuphike kasazi kodwa kulokhu kwamanje akekho umuntu ongasitshela leso story ngoba ubhuti lo ubuza umbuzo bambuza umbuzo ngiyacabanga uphendulile kwase kuthiwa ufunani lapha pho wathola impama. Asiqhwasi ngibuyele edabeni likangizwe Mchunu. Uma eqhubeka ekhuluma nalaba bezindaba abambuzayo lapho ungizwe bambuzile ngalolu daba lwale lethe vela kubameli baka Julius Malema waphendula kanje.
ngikhulume mina ngenyoka efile. uJulius Malema ufana nenyoka efile. Into engeke savuka akahamba ejele aphume walahla ithuba limfanele ukuthi our generation ashintshe ukuphathwa kwezwe, kodwa yena wadawuka ukubusa wanyanya uzulu. Ke waphinde wazothatha imali ko Point Engineering balutha iVPS bayiqeda bangene kuruleni bashaya babhuqa manje badla imali yabantu bangaphandle ke bathola $60 million beqhamuka kwamazweni angaphandle oJulius Malema. Anginendaba noma ngenzani inyoka efile ngithi mina isikhathi sakhe siphelile. Julius Malema umgodoyi udayise ngabantu baseningizimu Afrika ematweni bokufika. Angikwesabi mfana wami, hamba uyoyichamela la ukhona. Angilibeki lapho mina. Ngithi sizokwaZulu mina mangifuna ngithola enkandla noma ngithole khona ngikona umsendela location eza la kimi. Asabisika sokudlala manje. uJulius Malema upolitical devil. But osopolitiki bamsaba nomongameli bamesaba simesabi ke thina injaji yithi siphethe manje futhi sothatha lelizwe silungise liqonde lithi ngqo ama-drugs, utshwala, kuvula utshwala, iy'ngane zethu idaka ubusuku nemini zidayisa ngemzimba, ihlaza lenzeka kulelizwe. Akacace kungizwe ukuthi akamsabi uJulius Malema noma angenzani akanendaba, okusho ukuthi angeke siyibone iletha ezobivela kungizwe Mchunu ethi uyaxolisa ngakushilo ngoba namanje usaqhubeka. Bengitshe ethi $60 million kodwa ke ngokusho kwakhe uthi $60 million. Hey, iningi kakhulu kabi lo mali masuyiconverta to amarandi. Imali eshisiwe leyo. Kodwa ke umuntu uyazi ukuthi mangabe ukhipha ukusha ama allegations kanje kufanele ukhiphe iproof egcineni kosuku. Njengoba esho kanje ethi yena njengoba bambuza umbuzo omuhle kabi bathi uma ke esekubizele enkantolo uma ungaxolisi uthena akalibeki lapho. Mina ngiyafisa sengathi insuku ngihamba ngokusheshsha sibone ukuthi ungizwe ngeke axolise na simbone ungizwe ukuthi mase sekuphuma emaphepha senkantolo uzokwenza njani ngoba phela uma kuphuma amaphepha akubizele enkantolo waze wenqaba ukuya enkantolo kuzophuma iwarrant of arrest. Angazi noma awena noma basazomeluleka na, kodwa nje ngiyafisa mina ukuyibona lento ukuthi kuzophetha ngokuthini, kodwa nje impela usaqhubeka naloma allegations akawashilo ungizwe. Ilokho nje bengithi ngi-update ukuthi lolu daba likangizwe noJulius liyaqhubeka kodwa liqhutshwa nguye ungizwe ngoba usekuvezile manje ukuthi yena angeke akenze lokho. uJulius Malema ufana nenje file, so akukho nje into azoyilalela kuye umgodoyi. Amazwi lawa ashuwo ungizwe Mchunu awabhekise kuJulius Malema wathi ube nalo ithuba kodwa udakwe ukubusa. Angazi ke wabusaphi kodwa ke usho njalo yena uthe udakwe ukubusa. Bengithi nje ngikuphi update mayelana nalolu daba likangizwe noJulius Malema basikhulumile ngalo earlier on. Mina nawe asidibane kwivideo elandelayo. Kodwa ke South Africa yizwe elibuswa ngomthetho. Noma ungayinsizwe engakanani, noma ungaba ngumZulu wakwaZulu, kodwa izwe lase South Africa libuswa ngomthetho. Ngakho ke ngiyafisa ukubona, ingakho ngifisa sengathi mina ngesingami ngisasengathi ungizobe ngingaxolisi ukuze lolu daba luzoya enkantolo ngibona ake zukuya na. Ngibona ukuthi uma isengasayanga ayizukuphuma na iwarrant of arrest, then ubuzulu bakhe bakwaZulu buzomenzelani kuleso sigaba. Lokho nje ngifisa ukubona. Ngoba ngifuna ukumbona eboshiwe kodwa ngifuna ukubona ukuthi ubuzulu bakhe bakwaZulu kakushoyo kuzomsiza ngani. Ilokho nje ngifisa ukubona. Mina nawe sidibane kwivideo elandelayo. Ngiyabonga kakhulu.